ezinohlonze MK Newspaper zila eICC njengamanje enkabeni edolobha eThekwini KwaZulu Natal. Sibe nenhlanhla futhi ukuthi sikuyona le BRICS Summit sikwazi ukuthi sihlangane nelungu leParliament uReverend umfundisi inceku etshaliwe lapha ezisebenzi sabantu lapha eParliament ubaba uNhlanhla uGcwabaza. Sithatha ithuba sikubingelele baba bese mhlambe usithatha usibeke nje ukuthi kungani ulana, kungani kubalekile ukuthi uattend izinto zeBRICS, ibaleke ngani yona iBRICS, singena kanjani thina as South Africans, ikuphi futhi singakuhlomula as South Africans? Over to you baba. Siyabonga kakhulu, asibingelele bonke abalandeli bezohlonze, sibingelele nabase South Africa bonke. Baba, asisho nje ukuthi iBRICS, asiqale lapho ukuthi iBRICS ubani owayilethe eSouth Africa. Sokhumbula ukuthi uMsholozi usebenze kakhulu ngesikhathi president wezwe lase South Africa lapho khona ekwazile ukuthi ahlanganise amazwe, ukuthi lamazwe ahlangane kanye nawo. Uzokhumbula iRussia, iChina, iIndia, iSouth Africa neBrazil, ukuthi kwazeke ukuthi kube nokuhwebelana okwenzakalayo khona, ngoba sekutholakele ukuthi abacindezeli abakhulu abaqhamuka ngapha eWest asikwazi ukuthi ngisho imali mesicela imali bayasicindezela ngazo. So uma kukhona ama programs afana nalawa ubaba uMsholozi sithumelile eParliament invitation siyitholile kwiBRICS ukuthi sicelwa ukuthi sisondele njengomuntu ke oyilunga lomkhonto wesizwe, kufanele ukuthi ngisondele ngapha futhi kwi-portfolio committee yaka social development. Sizo understand ukuthi namhlanje sikhuluma ukuthi bafuna ukunyusa iVAT ngo 2%. Now why befuna ukunyusa iVAT ngo 2%? Ingoba each and every day siyaloda nangapha kwi-grant system abantu baningi abahluphekayo, baningi abantu kufanele baholelwe. So le BRICS njengoba ifikile lana, bafike nama investors lana abaphethe uchairman we Women Foundation ye-BRICS, bafike nama investors aphuma emazweni lawa ahlukahlukene oRussia, oChina noIndia. Lama investors lawa athi abeze abantu abanama business ideas nama bezopitcha la bakhulume nabo ukuthi sicela lokhu, sishoda lokhu emabhizinisini ethu. Sikhuluma ngama business asuka phansi kuma rural, sikhuluma ngama business asuka koNongoma, sikhuluma ngama business asuka koUtrecht, azalana abantu abangakwazi mhlawumbe even nokukhuluma isingisi, abazi nje ilimi lakubo njengoba lunjalo, kodwa uyakwazi ukwenza umsebenzi, uyakwazi uproducer agriculture namhlanje. So abaningi ozobabona lana abahlangene neagriculture. So kubalekile ukuthi ngoba izwe lethu namhlanje ama department ayahluleka ukulekelela ama business ethu ngendlela. So basilekelele kakhulu ukuthi ubaba kube khona iBRICS lana eSouth Africa. Namhlanje ngikhuluma ukuthi kuzothi liphume la namhlanje kuzobe nama companies, abantu abamnyama aphuma eindaweni zasemakhaya azothola imali from ama investors aphesheya, angakwazi ukukhuluma isiZulu lawo ama investors amanye awakwazi ukukhuluma isingisi, kodwa bazobe sebeyitholile imali from lawo ama investors ukuthi bakwazi ukukhulisa amabhizinisi abo, kumbe bashoda ngemshini, kumbe bashoda ngecapital, kumbe bashoda noma ngani abayifisayo. So kungakho ke silana ukuthi kubalekile ukuthi lezi zinto ezizomisa umgogodla weeconomy yase South Africa osomabhizinisi abancane, ama small businesses, uma sikwazi ukukhulisa wona ama small business ayakwazi ukuqasha 10-20 lapha nalapha bakwazi ukudla abantu, baphuma abantu kwi-grant system ukudependa ku-government ngaso sonke isikhathi. So siyabonga ukuthi kukhona ama-programs ngaphandle kwa-government aletha usizo kubantu bakithi eSouth Africa, eKZN. Siyabonga kakhulu mphathi.